ngena. Ngiphume. Hawu. Njani? Asiyaphila. Hey, Mahla. Usemba uthi uba nobhonga. Yimi ngile ndibona manje. Hayi into enhle leyo. Madoda. Kanti awuyangemsebenzini namhla? Yazi into zama-contract lokho. Mangifika laphana izulu libe liqala ngathi hayi ngcono ngibuye ngizozilalela. Bakuthi ulethela phendula khona ngathi. Yasaphendula. Alright. Manje woza mfana umfana kwakho sokhulile Ngikhulile. Lapho wazizala nje. Ngikhulile. Hayi thina wakonyoni vele hayi. Iyahwaja nti isihlahla kakhulu. Lapha mama latsha wathe nothi. Vele ngabe wakhipha ungafani nami. Awubona kanti ngathi umhloshana ufana nobabakhe. Hayi naphakani. Uyabona laba lenhlalo ukuthathana kube ngomhlophe lomnyama. Ngathathana abamnyama bodwa liyazala ibhasikili. Wazwa itsho. Ibhasikili. Kalatenda. Umfana kwami lokho. Wanthembisa uvakashele malume sembona nya. Sembona nya wena manje. Yevana. Sembona nya mina. Nya wena. Update nya. Sembona nya. Uyafa. Sike netiyele akapheka. Intazimilo ubifa. Hayi kuhle manje. Sengithi la mphongo udlula mphosi lihlo. Angisahlali nyoni. Hayi siyabonga hayi. Angisahlali. Netiye nogesa kukho vele kusiya umama bezokwenzela itiye lapha. Mfana papa ngiyacheka sasa senani. Ngiyacheka sasa. Ithi kulungile malume sizobonana.